Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kubna ku-Black Fia khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Ngiphinde nginamukele futhi kuhlelo esilibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. So today ngivakashela ubhuti wami ozongichazela kabanzi ukuthi yini le ayifihlile asefisa ukuthi namhlanje ivele obala kulowo muntu loyo afisa ukuconfessa kuye. Asike simuze ukuthi ngabe siphatheleni. Sawona? Mama njani? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Ngisharp nami ngicela ngisondezela nje mic. Yeah. So ukhulele kuphi? So mina ngikhulele eThekwini eMlazi. Okay. Besinjani sime ekhaya? Usakhula. Ukhule kanjani? Akukhuleni kwami nje, ngikhuleni ubaba nomama nje kuphela. Mina ngedwa ingane ekhaya. Okay. Kodwa ngokukhula nawe yazi abafana siba kanjani yabo. Okay. So uspoilekile. Yazi kubhlungu ukubuza le nto le ngoba abantu umuntu vele sala athi akuthathe kanje ngokuthi uyameyisa kanti cha ubona abantwana awuthola ukuthi akanawo ama siblings ukhule uyedwa yonke into wazi ukuthi eyakhe. So wena bewungekho njalo. Ngumuntu mina uyakhona ukushare. Ngumuntu othanda ukupha abantu because yabo. Okay. Okay. So yini leyo ifihlileke osofisa ukuthi namhlanje ivele obala? Swami enye indaba nje engangiphethe kahle. Shuthi ngabulala umuntu. Hawu. Kanjani manje? Shuthi umama nobaba bashadile yabo. Okay. Laba abakukhulisile. Abangikhulisile. Okay. Shuthi ekushadeni kwabo ubaba ke ube umuntu ohambayo ngokumsebenzi besebenzele eCape Town yabo. Shuthi manje ukhona umunye nje ubhuti nje engamqonda ngicabanga ukuthi bethandana naye umama ubaba since esemsebenzini yabo ngoba bekefika ekhaya. Shuthi ubaba ubesebenzela idina ahambe aye kude then uma asale bamatasa la. Shuthi esala naye lo baba lo. Shuthi manje le ndaba nami bengangiphethe kahle ngoba ngibona thabo phoxa ubaba yabo nawe yazi kumnandi ukubona umzali wakho wabo ethandana nomunye umuntu. Ngase ngathatha isinqumo sokuthi imake la uqala ukubona khona kwakukuphi wayesekhaya endlini noma uma waphuma waya ekuvakasheni kwakhe and mhlambe wamlandela wabona ukuthi hayi ngathi umatasa kwenzakalani? Angizokusho nje lokho sisi okokuqala ngabafica ekamereni la baba bebabili eqala ukufika lo muntu la ngisaqala wami umbona bo. Okay. Abangibonanga bona bo ngathi hayi ngizothula mhlawumbe ngenzeka ukuthi yabo hayi manje ngikhamba ngohambo sejwayele ukufika ekhaya lo muntu yabo hayi nami le ndaba bengangiphethe kahle washo ukuthi vele ke ubaba nami khona into yakhe wangikhombisa ukuthi ngibheke ngayo la ekhaya ukuthi khona mhlawumbe yabo ngoba nami sengikhulile. Okay. Shuthi ngihambe ngize ngithole kwakhe lo baba lo. Wamlandelela? Ngamlandelela. Kanjani? Like wafika ekhaya vele imoto nami bengikwazi ukuhamba ngemoto yababa bo. Okay. Alandela imoto yakhe lo baba. Azi ngabona kwakhe. Ngafika ke umuntu odukile khona kanti ngiyazi ngifuna yena. Ngafika ngamdubulela khona kwakhe. Yo. Okay wafica bani ekhaya nje umuntu ukula nje? Kwakukhona yena yedwa. Phela. Kwakukhona yena phela. Abantwana dololo nomama wakhona. Angazi ngibonanga because kwakuyena mina ngikhumbula ngifika khona. Ngasebenzisa isibhamu sakhe ubaba. Ngamdubula. Manje le ndaba iyangihlupha because nasebusuku akusalali kahle amaphupha amabi. Nobuthongo abusafiki. Uyamphupha lo muntu wamdubula? Ngiyamphupha yena. Uthini emaphusheni? Mayifika ungitshela ukuthi ngeke ngithole ukuphumula. Manje ngiyoxolisa into kanjalo nje angazi azi. Akusalali ngempela kahle ebusuku. Indaba iyangihlupha ngempela. So uke uthe usumdubulile mhlambe ngabe uke wabona uma ukuthi unjani nje kulawa malanga mhlambe khonto inakile ngayo? Uma ngingasho ukuthi umuntu ongeke umqondo ngoba nje kwenye inkathi ukuthi uthi ejabule eshintshe sometime yabona yabo kodwa
ufuna ukwazi ukumazisa umama manje because bengakazi ukuthi yimi owadubula yena lo baba manje ufuna ukuconfirma kuye ukuthi hayi imini owenza lento mhlawumbe engakwazi ukungisiza nginike nezababo Imali umdubule nini mhlambe? Ngabe usudlulile umgcobo wakhe noma into entsha? Sekunesikhathi. The time kade uma ezwile ukuthi umuntu kade enaye endlini abejwayele futhi kuba naye endlini uDutshuliwe washona kasekho. Ngabe wawu-attend umncwabo noma mhlawumbe khona izinto abhizi nazo? Ngiyacabanga ukuthi why because ngalelo suku nkathi sekuzoba umncwabo mangicabanga ngoba mangikhumbula kahle usuke ngafika ngalo kwakhe kwakulesibili Okay. Engamdubula ngayo lesibili ngoba ngesonto ngamuzwa uma ethi angazi uyovashela umngane wakhe sho mhlawumbe wayengifihlela ngazi kodwa nje ngiyasola ukuthi why emncwabeni wakhona lapha kodwa mina akaze ngitshene kodwa So uma njengoba uthi akabonanga okokuqala ukuthi wabona ukuthi khona umlisi kaMarine lakhe. So uye wachaza futhi ukuthi uke wajwayela nje ukufika wabamningi ekhaya umlisa Mumbi lo. So uma ubengakaze ashaya intro ubethini ngoba phela ukhona phela la endlini uyazi naye ukuthi ukhona la endlini kodwa eletha umlisi endlini. Ubethu ubani lo? Uma walisha igama lakhe ize ngikhohlwa hayi umuntu nje njengomngani ethi wajwayelene naye Okay umngani namncamaza kanjalo ethi hayi umngani wakhe yabo mhlawumbe indlela behloniphisa ngayo ukuthi ngingaboni kade nami sengikhulile sengiyakwazi ukubona ukuthi hayi mhlawumbe uke wafona umfonela ubaba khona esebenzele ekudeni umchazela ukuthi la endlini kwenzakalani. Phela mina ngomuntu obengathanda ukuqhatha umndeni yabo because indlela ebesondelene ngayo izwana ngayo ngibone ngathi mhlambe ngaba into ebhedayo mhlambe mase ngitshena ubaba yabo mhlambe ngase gcina sokuba noqhekeke umndenini wethu so nami ngabona ukuthi phela nami lento engayicabanga ngazi ngicatshangiswa yini bokwatile khona akaze ngajabula ngazi ukuthi ubaba ukhona khona umunye futhi omunye baba omncane babe khona beshadile kakhulukazi agcina ngithatha isinqumo esikanjalo nami yo ingane zabafana nezingane zabantomazane zike zihluke kakhulu angisho ukuthi kuhle ukuthi abazali bathi mabeshadile baphinde babonane nabanye abantu emaceleni nezingane zizibone cha but isikhathi esiningi abafana bajwayele ukukwata masebenza nje izaba thizeni noma benze ngendlela mhlawumbe ofinyelele ukuthenini wenze ngayo ngabe ungakafinyeleli ke kuleso sinqumo sokuthi uhambe uyomdubulela la ehlala khona ngabe uke wamtshela yena maqala ukuthi ma sengiyakhona ukubona ukuthi kwenzakalani phakathi kwenu mina ngiyithandi lento futhi ngizomtshela ubaba ngabe uke wazama waqala wamkhuza noma uvele nje wasuka nje boom usuyobulala umuntu Engakusho nje sisi ukuthi ngake ngasho athi hayi mama ngathi usefika njalo lo muntu la ekhaya yabo kodwa wathi umngani wakhe ngenze njani ngimhlonipha umuntu omdala lo then ngabona ukuthi hayi phela uyajwayela phela kodwa yena mama ngamazisa ngathi into le angithandi ukuthi kufike umuntu la ekhaya yabo ngoba babengekho ngabe mhlawumbe uke wamtshela ubaba hayi akazi umtshela futhi yo manje ufuna ukuconfessa kubani ukuthi uye wabulala umuntu abangitshena yena umama because vele uyena vele obezwana naye lo muntu lo mhlawumbe engakwazi naye ukuthi engisize because kunzima ngempela ngiyabona awukazi wazi waqondana nesimo esinje before beqala ukuthi kwenze ukuthi ubulala umuntu khona bengiqala ukubulala umuntu kodwa ke ispam ngoba somfana benginakho ukusiphatha kodwa bengakazi ngadubula umuntu mhlambe kodwa bengiqala mhlambe ubungakazi uzuzwe ukuthi if umuntu efe noma eshone ngezandla zakho kuye kwenziwe mhlambe izinto zokugeza kanjalo akwazi uqondana ne-information enjani yona lento khona umunye ubhuti ngakithi ekake ngambuza wangitshena athi hayi lento kanjalo kugezwe
manje nami akazi uba mhlawumbe ungangigeza ngisusela amabhadi lawa ngoba lento iyangihlupha ngempela ngiyambona ebusuku impela uyafika yena ngqo gcwele igazi la ngamdubla khona sifubeni ethi angikhuluma iqiniso manje angazi ukwenza kanjani. So njengoba utshela uma usuyaveza phela imfihlo ubukade uyigqumile esifubeni sakho. So ngabe kulungile ukuthatha noma iziphi ijezo ongasunikezwe zona? Yeah, Uyazi nawe la ukuthi senza kanjani kwelakithi la sihlala khona. If ukudlula umuntu ngesandla sakho uyaboshwa uyejele nje straight. So wena ngabe kulungile lokho ukuthi uthathe ijezo zakho? Khona mina ahlahle isifiso sami noma ngaye ejele akunankinga cause vele ngeze iphutha kodwa Okay. kuukuthi mhlambe ngikwazi ukumsusa kumina. Oh okay. Ufuna ukukhuleka. Nasemphefumulweni akekho umuntu esengamtshethi ngenza lesimo lesi ngoba sengize ngafika la ekhaya uthi ningisize. Yo. Asike sivele simfonela uma wasemsebenzini noma mhlawumbe umshiye ekhaya. Mama akasebenzi umuntu ohlala ekhaya sensivele sondle ubaba yabo. So sizomthola if siyambheka. Nginesiqiniseko somthola impela umama. Okay, kulungile. Ngifisa ukunichazela kabanzi ngokuthi iBlack Life TV is in partnership with uEasyBet. So ikhona ke ilink lapho kwi-description mekukuthi umuntu othanda ukubheja mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje ningakhona ukubheja nisebenzisa i-promo code ethi black50. Ngiyathemba ukuthi ngiyakukhumbula uBlack wethu uthi uno Q akusiyona uCK but uno Q, so usebenzisa uthi black 50 i-promo code mufuna ukubheja so immediately uregister ku EasyBet mawusebenzisa i-promo code ethi black50 uyakhona ukuthi uthole i-voucher ka-R50 mahala mase bekunikeza nama spins ay-25. So ibani ni register, ngiyithanda kakhulu. Hello. Sawubona ma unjani? Yebo unjani? Ngiyaphila mina. Ngiyaphila nami. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla Zulu from Black Life TV. Singakhona ukukhuluma? Yebo singakhona ngani yami. Alright, nginendodana yakho la e-studio. Uthe ucela ukukhulumisana nawe, bengicela nje umlalela. Indodana yami. Yes, ungivakashelile kuhlelo lami elithi sikhipha imfihlo ka Black Life TV. So ubedinga ukukhulumisana nawe, bengicela nje ukuthi uma uphudle umlalela. Okay. Sawubona ma. Unjani mfana? Ngiyaphila njani ma? Ngiyaphila. Uwe kanti lona. Phela mama kunodaba engidinga ukudlulisa kuwo. Udaba ndodana. Ngiyamlalela. Angazi uqala ngaphi indaba ma kodwa ayingiphethe kahle emoyeni. Kwenze njani bo? Njoba nawe mabu wazi ukuthi imina osele lapha ekhaya umfana nje ukhona. Yeah. Nginomunye ubaba lapho wayejwayele ukufika ekhaya ekuvakashela. Manje nganibona mama nisekamereni naye futhi angazi kwenzakalani. Agcina sengimlandela ngaze ngabona kwakhe. How? Yeah. Njengoba adlula nje emhlabeni ngokudutshula imina owamdubula. How? Kanti wena? Impela mama mina impela owamdubula ngoba ngangaphathekile kahle. Yini le owakuyenzelani kodwa into embi kangaka? Cha phela mama nawe uyazi ukuthi ushada ubaba mase kukhona umuntu ozokwazi ukufika akungiphathanga kahle nami agcina sengithathe esinye isinqumo. Ingakho nje ngifonile ngize la ukuthi bezongisiza ukuthi ngikwazi ukuthi ngikhulume nawe
ngiphela amandla angazi nokuthi ngithini kodwa usazi isimo sami wena ububona ubaba wakho ungihlukumeza mihla namalanga uyasazi isimo nesempilo engiphilayo na ubaba wakho angiphilisayo ukuthi usungaze uthathe umphefumulo nami kwangeke yona inhloso yami Cha kodwa phela mama sekwenzeka mama and futhi khona ukuthi mama amaphupha ayangihlupha amaphupha amabi manje ngibona ukuthi uyabuya ngamaphupho eze kimi angisalala kahle ebusuku manje uthi angihambe ngiyosho emndenini wakhe angazi noma uyawazi umndeni wakhe mama wena hawe ma into soyithini lena impela wangithoka ke ndodana impela kanjalo mama uyazi ndodana lo baba lomlwelayo umlwela kangako ngihluphayo ngiyaxolisa nje kuwena kakhulu nami kunemfihlo engakade ngangifuna ukuyikhipha kuwena imfihlo angazi awu Ngicathi ithintekile ngiyacela siphinde sizame ukumfonela nje manje nje. That's okay. awu mama nqamukile busawa ya ngiyasho ukuthi sekwenze njani wawusuluvala ucingo nami ndodana kunento engahleli kahle enhlizweni mangilalela bengithi ngizoyisho ngingaze ngithole ukuthi nami ngificwa ukufa ngiyafisa ukuthi ubuye uze ekhaya ndodana uyabona lo baba omlwelayo wena othi ubana baba wakho akuyena ubaba wakho ngahlangana naye ngikukhulelwe isisu sami sesincane inyanga zayisencane kahle kahle wena wabulala ubaba wakho mana mama ubaba lo ngambulala uyena ndodana wena wabulala ubaba wakho wangishiya lesisu ngikukhulelwe lona wayeseyangithatha manje pho mama wangishaya wathi sizokukhulisa wena ubaba wakho okukhulisile lo hawu ayo okuyena baba wakho umama Kanti wayelokhu ipresseka. ibo But umzwile ukuthi utheni? uthi wabulala ubaba ngimbulala baba wami Engathi uyibeke kanjalo ngiyacela zama umfonela achaze futhi. ayibo akwazi phela ayibo Uzochaza kahle manje. yebo ndodana ayi mama aya ngeke usiqiniseke singanani lento esho ayibo uyena baba wakho lo wambulala akazi lethi ukuthi ngingayidlala kanjani ngisho emndenini wakhe ngicela ungcono ubuye usekhaya nami ngeke ngize ngikhiphe lempilo ngicela bandla ndodana lento iphelele kumina nawe manje ayisale sifihla lento iphelele kumina nawe manje ubaba hayibo ubaba again baba wami akuyena ubaba wakho ingakho naye enokungihlukumeza kangaka chama ubaba wakho lo owambulala uyena wayesethi ufuna ukulungisa izinto njengoba ubona nawe izinto empilweni yakho zingahambi kahle inhloso yakhe yokuza lapho ukuthi wafanele kulungisele nezinto eziwusiko zonke lezo zinto manje ngicela mawusuthi wena wathatha umphefumulo wakhe mama eyangazi impela awe Sophie ekhaya sikhulume kahle ngiyixolisa mntanami ngicela ungixolele nami ngiyaxolela kukho konke kodwa manje singize ngibulala ubaba ungangitsheni iminyaka emingaka ubuzongitshena nini ma bengisazama indlela engakutshela ngayo bengazi yo wena
Ey maso besikhuluma masifika ekhaya. Ey. Ngiyakutholela mfana wami. Yo. Yo. Ey. Angiboni. Awuyi. Uyicishile straight. Ufisa ugodo kuye ekhaya njengamanje. Yazi. Angazi angisakhona ngisho nokukhuluma nje manje. Yabo lento ebengizoyisho inkinga yathi seziningi. Sicela ekhaya. Ekhaya njengamanje. Angiboni sazoqhubeka ngikhuluma. Noma ungasekho right angikhona ukuthi ngikuphoqelele ukuthi ungakhuluma. Kodwa ke ngiyakucela ukuthi kube khona part 2 siphinde silandelele sithole ukwenzakalani. Kodwa manje singakudedelwe ekhaya. Akunankinga. Mbuke lapha ekhaya siyaxolisa kakhulu ukuthi sivele siqede la because ubhuti uyachaza njengamanje ukuthi akasakhona ukukhuluma because ubethi yena uzosha imfihlo yakhe and usethole ezinye indaba ezintsha manje angazazi so akekho right now ngiyacela nje ukuthi nisixoleleni upart 2 seniyobona ngelinye ilanga ngalelo langa kuyobe kupostwe ngalo uze nazi ukuthi kwagcina kuphelele uphi kodwa kwamanje ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare ngiyithanda kakhulu bye. It's the Black Life TV.